Nkosi yami. Njengoba manje nje kuthiwa bayasikhipha basisa ukuthi sihambe siyoshawa umoya, ladies only. Indoda izosala ngemuva, umthobisi uzosala ngemuva. Mele ngibe neplan. Uhambile ubuso umuntu ade ngimtrustile nje umuntu omethod. Kumele ngibe neplan ukuthi nami ngenze imove sile ndoda ipay attention kumina. Ngifuna nje ibheke mina ngedwa, umina kumele ngiyiwine le ndoda. Angeke ngizohlula uJumaima la ufamkele wonke never. Mina sisi angizizwa kahle yazi ave ngigula yazi. Ngicela ukuthi ngingahambi njengoba uhamba nama ladies. Ngisale ngemuva nje ngithi ukuphumula ngizwa nje ngine stomach ache, but I do have medication, don't worry. Ngikhonto ngiphethe nje stomach ache, so ngizosala ngemuva. Yini buthi kwenze njani wascreama nje? Mthobisi mina bengihlelana ngoba naku mina Mthobisi bengihlelana kunesilele singenelana sihambelana manje singenelana ngicela ukhipha sona singenelana ephentini. Hayibo mina ngiyasaba ukuthinta indawo ezicashile. Bhuti sheshisa nasi bhuti sheshisa sizongiluma. Siphi kanti? Babes, Bongi kanti ukupha ukho le roomini lakho. Sibuyile sithandwa sami. Ilo yethu you're not going to believe it. Ivela neyaphantsi ivili nje ilimousine yethu so bathi bazosiletheleni. Hawe ma. Wenzani uBongi? Nange ngithathela ubhoti kuzomela ngiqinise igame yami ke la. Kuzomela ngishube ngiqinise izinto. Nangu engithathela ubhoti. Welcome back to uMbango Wendoda Island. Today, ladies, nginendaba ezimnandi. Tomorrow morning nizovuka umuntu nomuntu uzohamba nomthobisi amkhiphe amnyise kwi-date la afuna ukuya khona ahambe nomthobisi. So you have only a few hours to arrange i-date ozoba nayo nomthobisi, because leyo date leyo ibaluleke kakhulu, izomsiza umthobisi ukuthi akwazi ukuchoose ukuthi ubani ozophuma at the end of this week, because one of you ladies must go home. So please make sure ukuthi on that date uyayithatha inhliziyo yamthobisi. Nina 4 hours per date. 4 hours per date. So make sure ukuthi you do everything right ukuze umthobisi afole in love with you. Ziyakhala ke manje. Nilale kahle ke ma ladies. Mthobisi ngiyazi mhlambe ukuthi bhuti mhlambe uyathuka ukuthi why mina ngikuletha lana endaweni yokuthi ubona abantwana, uyabona kanjalo ukuthi ngiyazi ukuthi wena unabo abantwana mina nginabo, mhlambe in future if izinto ziyenzakala phakathi kwami nawe mhlambe siyafisa ukuthi siqaleke manje sakho umndeni, ngifuna nje ube ne feeling ukuthi how it is ukuthi ube ubaba. That's why ngikulethe lana ukuthi so babysitter phela. It's not gonna be for long, it's gonna be just for 1 hour. So babysitter, labantwana siba babysitter lana abantwana bayintandana abangenabo abazali. So let's enjoy and have fun. Sibaphathisa kwabantwana bethu nje and have fun with them. Sibasho uthando laba bangalithole bazalini. Let us be abazali babo just for 1 hour in our lifetime. Wow, ngiyabonga Jumama. This feeling is so good. Angazi ngibe sesimene sikanje before sokuthi ngishare uthando nabantu abalidingayo. Bhuti-ke namhlanje ngifuna ukukutshengisa ukuthi kujikwa kanjani
Phela thina iy'ntombi zasemakhaya lapha eMnambithi mangabe kuyimbholoho siyajika, siyadansa hayi indaba yokudlala. Ngifuna ukukutshengisa ukuthi kujikwa kanjani. Angizange ngadansa mina Juma, madlala ngami nje. Hayi bo bhuti woza la, let's do this. Ngizokukhombisa mina uzolandela mina. Yekela mina ngilide. Yekela mina bhuti esitikini ngilide. Okay, let's do this. Mthobisi, I want to give you my heart. Ngifuna ukukunikeza uqobo lami, ngifuna ukukunikeza injabulo oyideservayo. Mina nawe ngifuna sibe one. I want us to build a family together. But konke lokhu kuqala namhlanje. Kuqala namhlanje ngifuna ukuvuleleka nawe and have fun with you. Namhlanje, I'm so happy to be here with you, Mthobisi. Mina nawe, we are fun and we are happy people. I want to share that happiness with you. Ngifuna ukunikeza uqobo lami mani lonke ngila. Umina wonke lo ngowakho. Ayibo, what are you doing, Bongi? Bhuti konke lokhu kudla kwakho lokhu. Ngifuna mina nawe shaye skin dipping. Asame nisiyobhukuda bhuti, ungasabi ukudla kwakho konke lokhu. I am your future wife. I am your future wife. I can feel it in my bones. I can feel it in me. That the whole plan ukuthi ngikulethe la sibe ne-date, it's just me and you. Singenza noma ngathiwa yini esifunayo la. Let us have fun. Let's enjoy bhuti. Ungasabi lutho. Qhubeka Mthobisi, ungasabi. Ngikunikeza yonke ipermission ukuthi uqhubeke, ungasabi Mthobisi. I'm happy ukuthi isikhathi sivele saphela. Cishe ngarashi izinto. Yenza into engacabanga ukuthi ngizoyenza. Mthobisi, uready? Phela namhlanje ngiyakhipha ngikise endaweni. Namhlanje siyolahla umlenzi. Akuzoba mnandi kanje. Namhlanje ngiyakhipha ziyakhala namhlanje Mthobisi. It's gonna be great. Kuzoba lithi. Anyway, uhamba no Candice iswidi lomntwana into enhle kanje. Awucabanga ukuthi kumele wehlise kancane ophuzweni Candice. Ngathi usushaye kakhulu nje. Lesinokwe sendoda. Akabona ukuthi mina ngifuna ukungena emntwini, ungitshela ukuthi ngiphuza kakhulu. Ngiphuzisa yena ukuthi adawe. Ngifuna namhlanje ukumlahla phansi. Ngifuna nje ukumlahla phansi mase ngimshaya ngeblackmail ukuthi hawu usuyithathe wayitika ngesithelo uqeza lapho usuyangikhipha ukuze wonke amantombazana ambuke ngamanye amehlo ukuthi useyitikile la ngakumina esithelweni sho ukuthi uyiplayer mase stika nami mhlawumbe iplan yami ngasebenza nje. Mthobisi, in 2 days time kuzomela uchoose ukuthi iphi intombazana ephumayo. Yini engathi usungenwa amanzi emadolweni nje. Like, this is a game. It's a game. At the end of the day, one lady must win. So please, ngicela ungangenwa amanzi emadolweni.
Bra, xakekile la ngiconfused. Khona into engicela ukuthi ngisize ngayo. Ngicela ukuthi ufike la kusasa. Wokabanike lo ha angizange ngayibona-ke le member of the crew. Hayi-ke hotness pelepele wodwa. So singakusiza ngani namhlanje Island uzobona bani la? Bra wami. Akazi ukuthi into econfuse la ngoba yonke into icacile. Candice 2000 nje leyanto iphaphele kwamina ngifika la ngicishe lihlo. Awukho umuzo ngawakha nale yangane. Khuluma nje lo muntu udakiwe lapha ngasephula. uJumaima ke unengane. Hayi 1 ezu2. Iluggage leyo. And ufamkele. Yipi nje imithe ungayihamba nofamkele. Bra, ubongi ipatshapatsha, iamkendi and ufundile. She's the one. Ladies, tomorrow elamanqamu umthobisi uzochuza ukuthi ubani abahlalayo kwi-island. 2 of you ladies bazohlala kwi-island, but I'm sorry, it's a competition at the end of the day. 1 of you ladies will be going home. But before then, I want to take you out. All of you, I want to take you out for a party. Ngifuna sijikijele, silahle umlenze, ayikhale, ayihappeni. Just in case if you are that lady ozohamba ayekhaya, ngifuna ukuthi uhambe, uthi uhamba uyekhaya, but usubile nefan. So ladies, it's our night as ladies night only. Sizohamba siyoyikhipha. And nabo brothers, because umthobisi today unomngani wakhe and nabo ngizobanikeza opportunity nabo bayikhiphe ngokwabo bahambe bebodwa.